Good morning to everyone. Umthandi nomlalelo engaging live ne-channel iMoza Music. Listen, like, subscribe. Nayi Blue Nation ezika presiding umgaga. Lana sizosho nje ukuthi ukuthi wethu bowunjani from to upastor wami la until udadewethu, my pastor. No, hayi, ngokukhulu nje mfethu ukuzithoba nokuhlonipha ushali. Ephasikeni lethu kube kuhle kakhulu. Yabona, engikuthande kakhulu futhi ngebandla lakithi, inhlanzeko, hhayi khohlwa, la ekhaya uyakuthola lokhu okufunayo. Namazwi ayisikhombisa, abazalwane basibusisile kakhulu, ikakhulukazi nesifundo esisitholile kubhishophi uMdapha nobhishophi uNhlapho. Basibusisile kakhulu. Khona esiza nabo-ke nathi kulabo ebebangahlangananga nathi, bazosiza ukuthi khona esikufundile. Khona esiza nakho nathi kulabo abangazange babe nathi. That's our pastor uW Mhlambi, my leader. How are you, sir? Awusitshele, take us through Good Friday walk. Ah, into engiyi-enjoye kakhulu i-unity yebandla as abantu abasha and music yethu, indlela esisebenze ngakhona sikhombisile ukuthi no, sesikhulile kakhulu and si-understandile the purpose yokuthi sihlangane as abantu abasha. Ngithande na the way beningakhona to i-genre yenu, isifutho. Guys, listen, go to i-page ye-Blue Nation, go to i-page ye-Cross, you'll see these guys, how do they manage bona as ama-Twitter ebandla. You know what, tell us like that uniformity yenu nje, how do you structure that? Into enhle because it shows ukuthi if ngingekho mina, bakhona abanye abantu abasangaqhubeka babambe esisho ngazathi khona kungabi bikho omkhulu komunye, but understand the way ukuthi kumele kahle kahle ibandla sibe sephambili because iqiniso lihle without thina iy'futho, yeah. Yeah, without ifutho ibandla alikho. Sondela kancane la, mlaleli wethu, sila kwingadlangadla. Sondela, sondela, sondela. Ngifuna nimbone lo baba lo upastor uKhumalo. By the way, besikhuluma nobhuti la, ubrother Njabulo wakagama, niyamthola nakwinsindiso yobuKristu. Oh, Pastor Khumalo, one of ama engines we-Blue Nation, my leader. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanibingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Pastor Mbatha, ukuthola leli thuba leli. Sibonga uNkulunkulu nje osigcinile, obenathi siqala uGood Friday wethu until now. Mina into engithande kakhulu ephasikeni lethu, ubaba wethu, ubaba uMgaga. There's a word nje ayivezile kakhulu yegama. Ukuthi uma umuntu ungenalo igama eyakuhambeki. Zicheck endleleni ukuthi njengoba uhamba uyikholwa ukuthi unalo yini igama. Igama. Ubaba uNhlapho ukhulume kakhulu, ubaba uMdambi bakhulume kakhulu. Bonke abantu bebekhona, siyabonga ukuthi uNkulunkulu basebenzisile. Siyazi ukuthi akuveli bona kodwa kuvela uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, Blue Nation, sengathi uNkulunkulu noma sihamba siye emakhaya asihole njalo. Siyabonga mfethu. Amen. Siyabonga, usizozisho ukuthi ubani. By the way, she's from the coast, yellow bone lethu, from the coast. Yazozisho ukuthi ubani and naye asiphuthe through to event, especially if you can put us through picture yeah, ma Sunday school nama teenagers. Okay, sanibonani, igama lami uNofundo ngwakagama from Bester Branch. So, mina-ke nje isifundo okokuqala engisifundile uba mhlapho ngesikhathi ezethi uma ikhandlela likhanyisa elinye ikhandlela, alicimi leli. Yeah, so-ke ko-Sunday school siyafisa ukuthi bagqugquzeleke ukuze bezoqhubeka babuke isibonelo kuthina, ukuze nathi siqhubekele phambili, ibandla lizokhula liye phambili, yabo. Ngiyayithanda le khandlela, ikhandlela lithola amandla kakhulu uma lihlanganiswa naleli linye. Listen, sisazoqhubeka nakwabanye. The last one, siswethu naye from the coast, awumncane, Blue Nation. Uzozizwa, uzozisho naye ukuthi ubani and what did she like most, especially taking through us esibona bayi-coast baqeda kunikela, by the way. Baqeda ukunikela, and just to tell us how did they prepare their Good Friday till current. My sister. Ngiyabingelela bonke abazalwane, nguSanelisiwe wakaZikhali from Bester Branch. Hey, kube kuningi. Prepare Good Friday nama-performance, ezinye izinto bezenziwa ngo-last minute. Safika kwamnandi, sathi sesisonta phakathi kwanolayini, kukhishwa olayini, kugwajwa, bekumnandi nje. Bekumnandi, yona nto engiyi-enjoyile Good Friday yethu. Angifuni ukuyimosha, just go to our Facebook page, just type in Christ our Rock of Salvation, you'll get us through there. Uzobona wonke ama-highlights we-Good Friday we-Blue Nation. All you can say nje, Blue Nation! Blue Nation! Christ we believe. Sanibonani, sanibonani again. As I promised ukuthi sayolanda, yabona, sayolanda, ngilande umholi la. This is our senior pastor ona endlunkulu. Uzozi-introduce yena, azisho igama lakhe ukuthi ungubani. Sanibonani babukeli, igama lami uMbali wakaHlatshwayo, position enikezwe yona ebandleni engikhonza kulona, ngu-senior pastor ebandleni lenkosi. Thank you so much. Senior Pastor Hlatshwayo, alokusithathe nje from Friday nje ngo-good wethu. Ukuthi wena what were your best highlights nje ngalamalanga nawo njengoba sisonke? Yini eyaba nje eya stand out nje for you kulo Good Friday? Mhlambe eyameeta your expectations for this year. Remember, when we come to Good Friday, we don't expect ukuthi afane nalo waloya nyaka. Siba nama-expectations ukuthi okay, this year this is what I expect. So wena what did you expect, and did any event nje yakule weekend meet your expectations? One, my expectations as far as music is concerned, that is number one. I expected ukuthi i-level yomculo izoba phezulu and kwaba njalo. First service, it was out of this world. Musically, lahlabeleli bandla, saya kuNkulunkulu, we listened to God, we felt presence kaNkulunkulu, sahlabelela isimo endlini sashintsha because of ama-services onke ethu ibingafani i-service ne-service ibidlula enye because of that. Bahlabelelile abazalwane, bayinikela enkosini, bakhipha ama-voices abo. Yiloko nje kakhulu ebesikufuna okumjabulise kakhulu nami ukuthi no, the level of music, it's really growing. Thank you so much, Pastor wami. Ngifuna usithathe lana wena njenge-one yama-worshippers walana e-Cross. Ake sibuyele kule ngoma le ewumkhuleko ngoba abalandeli bethu nabalaleli bethu ku-Engaging Life most of the time baye bathi iyababusisa le umoya. Yes, umoya. Just take them through nje ukuthi wena uma ucabanga mhlawumbe u-presiding wayekweliphi izinga aze kuze kucompose lo moya ngoba uwumkhuleko. Knowing ubaba osiphethe is a very spiritual person and uya-analyze uma enza iculo. Uma ngiyacabanga ukuthi wayekwi-level of spirituality uma ebhala leli culo elithi moya, moya kaNkulunkulu silalele wena. Uma uzwa indlela abazalwane ababelicula ngalo, I think firstly he analyzed it ukuthi ithini meaning yaleli culo so that azokwazi ukubadrawa, abadrawe abalandeli bekhona babuye beze la kuye so that they will understand ukuthi ubekusiphi isimo ethi moya silalele wena. Spiritually nje li-deep kakhulu ukulalela nje umoya ongcwele. As singabantu abakholwayo, yonke into esiyenzayo singabahlabeleli funa silalele umoya ongcwele ukuthi usilidela kuphi so that ukuhlabelela kwethu kungezukuba ukuhlabelela nje, but it has to change iy'mpilo, it has to touch iy'nhliziyo zabantu. Then after that bese labo bantu bayashintsha, bashintshwa this message esisuke sibanikeza yona. Thank you so much, Senior Pastor Hlatshwayo. Before simdedela-ke u-Senior Pastor Hlatshwayo ngoba sesijahele ukuthi manje sishaye umgaqo manje sesibuyele eGoli. Sicela ukuthi-ke ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe, like and subscribe, More Zion Music. Check lapho-ke Engaging Life, you will get-ke manje amanye ama-segments about i-Good Friday yakwamanye amabandla as well. Thina sipresenta eyase-Cross. Ungakhohlwa-ke nokuya-ke ku-page lethu bakithi ele-TikTok, sikhona Engaging Life. Sicheck lapho. Bese uphinde futhi utune in on Thursday, www.soundsofazani.co.za. See you. Okay, balandeli be-Engaging Life, we are here at Good Friday lana Believers in Christ. Sizoyenza nje ama-reflection, how was the first session ka-Good Friday. Ngiphethe nje abazalwane bami la next to me. Ngizocela ngale ekhoneni ngizifike ngapha. I-reaction nje, how was your Good Friday, the first session ka-Good Friday? Pastor. Ngiyanibingelela umphakathi wonke. I-Good Friday yethu beyinhle kakhulu from kwamazwe ayisikhombisa waze wafinyelela la kungena khona-ke i-revival. Uhlelo beluhle kakhulu, okuningi esikuzwile lapha, sivuselelekile emoyeni, nabagulayo ngiyathemba ukuthi baphume ba-right. Haleluya. Sanibonani, nikhuluma noBusi. So far, the Passover conference was very good. Everything is going well. Yonke into njengoba bekeshilo ukuthi sivuselelekile kakhulu. And next time, please do come and join us. Ngiyabingelela, uBishop Hadebe lokhulumayo. What a great Passover we had. UNkulunkulu benathi, wasigcina from the time we started kwaba amazwi ayisikhombisa until the revival service. Sesiphokophele esiguqweni manje. Thank you. Siyanibingelela nonke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu. Oh, siyambonga, uhambe nathi ilanga lonke, kuqale kukuhle, siqala sithandaza, sibiza uNkulunkulu, siye emazwini ayisikhombisa, uNkulunkulu libela hamba nathi kuze kwelisikhathi lesi, uNkulunkulu usasenathi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu nana nigcine la nikhona, ihlaleni noThixo njalo. Inkosi yomusa yenibusise. Amen. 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 Welcome to our page, More Zion Music. Can you please like and subscribe More Zion Music? Welcome to Blue Nation. Hey, ukuthi wethu bowu marvelous, superb. Nabo sisi bami la bazozishutha bobani, babuya kuyiphi branch, basho nje nogudu wapho ukuthi bowunjani. My sister. Jabulile Maduna from GP branch, Gauteng region. Ukuthi wami bawu 7 phezulu. 7 phezulu, so she said. Ulathi lona wakandlela ePietermaritzburg, KZN. So guys, ugudu wethu buve bungeve mnandi, akukho singakutholanga, imvuselelo, yonke into uburoka nje bafethu, nani nize menithanda. Sanibonani guys, ekuseni usiphindile lo wakasithole from Pietermaritzburg, KZN. Sibongile kakhulu, Good Friday wethu was lit. Siyajabula nje, sijabulile, si happy. Thank you. Lalela, Good Friday wethu bowulit. Go to a Facebook page here, Christ Our Rock of Salvation. That's where you'll find more of the event ethu ihambe kanjani. Don't forget, like, subscribe, More Zion Music, Blue Nation. Yes. Good morning again. Welcome to More Zion Music. We're engaging live. Lalela, we had a wonderful Good Friday singama Blue Nation. Go to our Facebook page, Christ Our Rock of Salvation. That's where you'll see our highlights. We're Good Friday, we were to love. We're having our own first part yethu, chorister yethu, uzozisho usisi from which branch. Hi guys, igama lami nguNompumelelo wakaDlamini Sibongo. Ngikhonza khona eCross, Standerton branch. Yeah. Standerton branch. Yes. My sister, just take us through Good Friday wethu from Friday, Saturday till Sunday. I can see the vibe is still blasting. Hey, Blue Nation rock, abafuna ukuhlukana. Okay guys, yo izolo, from izolo nje we had nje iservice emnandi kakhulu, izwi, sidle izwi. Nibona nje kuyimanje ama voice awekho, besigwaba senza yonke into, akukho esingakwenzanga, uNkulunkulu simenzelile iqiniso. Ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu ozohamba manje uzohamba nje, sonke sihamba sisuthi. Ehhe. Yazi sonke sizohamba sisuthi. Lalela, Engaging Life, where life matters. Every Thursday 6 until 9. Catch us lapho ku More Zion Music. Go to ku YouTube, ku TikTok, Engaging Life. Njengoba shilo usisi Mpumi ukuthi yazini besirock. Blue Nation. Blue Nation. Cross. Isiphambano.